Besithule kodwa sishubile isimo edolobheni uMnambithi kulandela umbhikisho ovale thaqa ukusebenza kwalelidolobha izinsuku ezintathu. Abantu abayishumi nesishiyagalolunye ababoshelwe ukuqubula udlame emphakathini bavele eNkantolo yaseMnambithi namhlanje kanti banikezwe ibheyili yenkulungwane yamarandi umsolwa ngamunye. Bekulokhu kuneyidubedube eMnambithi kusukela ngoLwesibili njengoba ababhikishi bebeyifuna ihambile imeya yomasipala iAlfred Duma. Namhlanje amaphoyisa ayivulile imigwaqo engenela nephumayo kuleli dolobha kubona nongenela ku-N3. Kusabonakala bekusetshenziswa ababhikishi abekade benodlame. Umphakathi wavuka umbhejazane wavala idolobha izinsuku ezintathu ufuna ukuthi imeya yomasipala iAlfred Duma uVincent Madlala ahlike esikhundleni. Umsola ngokuba nenkohlakalo kanye nokuba yingxenye yenye yezinhlangano zamatekisi. Sinenkinga ngokuthi umeya unokuthumezela abantu inkabi zakhe zokuthi sihambe zodubula amalungu omphakathi angangene lana kule ncushunqushu yamatekisi. Lo mbhikisho ukhahlameze kakhulu umnotho wedolobha. Iningi lamabhizinisi belivaliwe. Izidingo ezifana nokuthunyelwa kwamanzi kanye nokuqoqwa kwemfucuza kuphazamisekile. Nezikole azizange zisale ngaphandle. Bathungele ngomlilo ihholo lomphakathi elisesigcemeni sakwa-E ezakheni. We feel it's very hard because we are sickly patient and we need water. The people are suffering, small children are crying for food. Abantu abayishumi nesishiyagalolunye bekade bevele eNkantolo namhlanje bathwesa amacala okuqubula udlame emphakathini kanye nokuba nezibhamu ezingekho emthethweni kanye nezindlamvu. Ihhovisi lemeya linqabile ukukhuluma ne-SABC.